Ziyakhala manje. Ziyakhala manje. Indoda uyibamba njani? Ungathi gogo eyakho iphi in ngithola usiyima. Awusiyima ngithi. Ngisho nami ngibambile ngaleyo 5 years akufani. Wena udlula kanokufika ku 6 months. Wena so ngifuna ukukusiza ukuthi ubambe at least 2 years. Because uyazi ukuthi in 6 months umfana akasakufonela akasayinge indawo yakho akasayithinti yakho. So I want to help you. At least mina ngifikile ku 5 years. Bangikhohlisa there and there but akufani. Wena ufika ku 6 months. But ucala mina nginesidliso sakho Jubu. Mina nginesidliso sakho esingakusiza. But no. Asangifuna ukungilalela. Siphumile ngalesidliso bagabhile abasangifuni. Mina indaba zami anyeke uzizwe ngabantu, uzozizwa ngami. Kuyambula kuyambeswa. Pheli yani. Kunini pheli ibuya. Hayi manje iphelile. Ngoba manje bese sengisebenzise igiya lokugcina sesi ngathatha isithombe ngasifaka endumeni. Iphela ukuphela angisazi ofunile isithombe, angisazi orile ukuthi angagezwa. Ikhlifi nje. Kodwa hayi. Uthe umfana akasazoyimela le. Uyahamba. Futhi 2025. 2025. Hayi na uMaria mina. Mina mangithululiyana bengivirgin amayiseseyilo. Kunengi zangoma azigcini ima relationship zangoma. Siyaboshwa impixwa badala. Kuyambulo kuyambeswa. Makubheda kithi thina. Tolunga njani kini? Moyo ingcwele. Kodwa yini? Yini lengaka? Siye kumuphi umsamo? Ngapha emfuleni zangoma zihamba ngomfula. Ezinye zenza imihlola endombini. Ngizwa ngiyasaba. Abanye benu nje ngizwa ngiyanisabela. Kuningi. And then nalento yokusendela abamabethu ngizoyeka. Like ngizoyeka nini? Or it's fine. So you guys nitheni ngifuna masterpiece, right? Uthena nyaka sangoma. Uthena uyakhonza. Futhi mina futhi nje hayi. Ziyakhala manje.